Lo coach weStellenbosch uhlakaniphile. Ekuhlakanipheni wakhe lo coach lo ade ngiyifunda indlela edlala ngayo iStellenbosch. Ngabona indlela abazoyi-approacha ngayo igame yakusasa. Nasi starting lineup ngokubona kwami mina iStellenbosch abazo-approacha ngaso kusasa. Hey, epalini siyamazi sonke uSage Stevens lo goalkeeper wabo ovimbayo umlungu. But into engizokhuluma ngayo la ngizokhuluma abadlali abazoba ama-defender abo. Njengasazi sonke iStellenbosch sisebenzisa kakhulu ama-wing back. But uma ukhumbula indlela abadlala ngayo neSundowns kwi-second leg yaleya game leya, emuva kwasala 3 defenders okwama-center backs. Musathi ukubuka uTore lo. uTore, uMcaba benoMoluyisana. uMoluyisana akasiyona i-right back. Akasiyona i-right back kahle kahle uyi-center back because last season wayedlala as a-center back and the season before last. Njoba yi-center back lokhu kuba alawa ukuthi basale bobathathe emuva mase bepress. Mase bezoyipress iPirates kuzosala lama defender wo3 emuva ama-center back. Sebekhuphukisa lo mjida lo uBasadini. La ngosikhathi ngifaya khona uTitus bengenza imistake la because uzobona mase ngisiqeda ischeme uTitus uzomove kule position le athi ukukhuphuka khona umdlalo engizomfaka le ndaweni yakhe uTitus. But uBasadini uyakwazi ukukhuphuka aye phambili aprovide ama-cross lo mdlali lo ozodlala phambi kwakhe angena adlale ngathi uyi-inverted wing. And uTitus and uBasadini ngenza ngempela ayinike iOrlando Pirates inkinga. Ngenza ayinike inkinga because uyakwazi ukukhuphuka and uyodlala noMonyane if I'm not mistaken. uMonyane uzodlala kule position kusasa. So iOrlando Pirates mele yenze sure ukuthi indawo enoBasadini benomojela i-covered. Mase kuthe center yabo lo mdlali lo uJabbar uzongena kuleli side leli but uzobona mase ngiyishintsha. But center bayoqalisa uNduli awuthi ngisayise ngisiveza sonke. Center bayoqalisa uNduli benoJaden Adams. uNduli benoJaden Adams ibona abadlali laba ngokubona kwami abazonikeza iOrlando Pirates center inkinga. Yabona center ibona abadlali esizodlala kanye nabo la be-center. Mase kubulo mjida lo uJabbar uyakwazi ungena e-center adlale ezi-CDM and futhi uyakwazi futhi ukuba i-defender abuye emuva. Yabo unawo ama-capabilities okudefender futhi unawo ama-capabilities okukhuphuka ayoprovide ama-cross guy. Ufana ucisha afane futhi noBasadini. So lo mjida lo futhi uzobe i-key player kusasa. Angiboni ukuthi uzongena lo mjida lo usanele bands because indlela bazoyi-approacha ngayo le game le bazofuna ukuyipress iOrlando Pirates. Umbuka abadlali abapressana ngempela lapho starting from i-center half nje iye phezulu. Abadlali abazosipressa ngempela. Mase kuthi ka right wing kuzoqala uDevin Titus kuthi ka left wing aqala uMojela. Kuthi ke i-striker sabo i-main man kuzobulo mjida lo uDe Jong. So iOrlando Pirates mele yenze sure ukuthi kusasa uNdaba noSesane bamaka the 2 players abaphambili uDe Jong benalo mjida lo Mojela. Remember maka the 2 ayikho creativity iStellenbosch azoyithola because these 2 players ala phezulu iwona ama key players abadalela amagoli, iwona ama key players enza sure kanye noBasadini mebavala uMojela beno De Jong. uBasadini ngiyazi ayithole le freedom ayifuna because uzofuna ukuconnecta benomojela. So mina ngokwami iyona ndlela iStellenbosch so-approacha ngayo igame yakusasa. Ngeke ngaze phela lokho nje uhlakaniphile usengashintsha nje yonke lento le but isona scheme lesi mina ngokwami engibona ukuthi hayi so sineza inkinga kusasa yize ngenza ama-mistakes la but ngiyasibona ischeme.